Sanibonani, igama lami nguSihle Mkhize from The Purpose. Njengenjwayelo sesiqalile sinilethela iy'ndaba ey'shisayo esibhalile kuleli sonto. Kuleli sonto ke udaba esingavula ngalo esinganihlebela nje ukuthi ngempela bekwenzakalani. Sithe okhozi ezinsolweni ezimbi zokuphihliza lo obesithandwa sakhe. Udaba olushisayo lolo, udaba luhambile laze lafika ekuthenini acele ukuthi ahoxiswe emsakazweni. Sikhuluma koSiyamhlongo owumsakazo wokhozi FM. Saphinda futhi aba nodaba lapho khona sibhala ukuthi uChicco Thwala unikele uLongwe nomfowabo emaphoyiseni. Udaba luhambile nalo futhi wagcina uChicco eveza ukuthi cha, hayi impela umfana wakhe uyisela, umfana wakhe ubhema ama-drugs, muhle engaphakathi. Umfowabo kodwa lo abeke kade boshwe nawe ugcine ephumile. Saphinda futhi sabhala ngodaba la khona sithe kulale uyaca amaphoyisa ebulala 6 eSouth Beach.